Jesu Kristu inkosi tata ndiyaxosa ngodeleta. Ndiyabulisa egameni lenkosi Kristu waseNazaretha tata ndibe nephupha. Ndibona uphuma endlini, xa uphuma endlini nabo abantu bephuma ezindlini zabo besiza kuwe. Abanye behamba ezindleleni bejika befuna ubakhulekele. Lapho ndibone utata uNthembi ngathi seyakusiza ebamisa kuba ungakwazi nokuthi uhambe. Ndisajonge leyo ndibone imvula enkulu isina. Uthe uzahamba endleleni kubekho abezayo bathi bacela ubabhabhatize. Ngathi lapho ndibona umlambo, lo mlambo ube sowusiya kuwo. Ngathi lapho ndibona niwari ndithi yho, kule mvula utata uzawubathini abantu. Ndizive sendihlabelela ingoma esithi bayethe Nkosi yezulu. Tata ndiyambulela uThixo kakhulu ngawe. Kwaye uThixo ndiyambona uyakomeleza kuba ndibulela nento enye uyabakhulekela abantu bakhuluma ngawe. Ngoba Nkosi uThixo uSathane uyabasebenzisa. Ngathi angakabakhulule emandleni kaSathane, umntu ajongane nobizo lwakhe. Enze ngale ndlela athunywe ngayo uThixo. Ngoba ndikhumbula ndisaqala ungena ekhaya elizwe apho ndake ndaphupha ndibona abantu begcwele bebaninzi, different cultures, befolile befuna ungena apho. Abanye bephuma ezibhedlele apho ndeva ingoma ephuma ezulwini esitsho kamnandi. Ndiyambulela uThixo kakhulu tata. Ndiyambulela kwaye usazokomeleza kodwa ndiyabazwela. Basilibele bezijukelezana nawe. Bazawujeziswa nguThixo, abayoyiki inqumo kaThixo. Ndiyambulela uThixo ngathi nathi angasomeleza. Singabe simamela yonke into. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Ntsibande nabazalwane. Ngisemsebenzini ngiyasebenza. Angithi nje sisenza umsebenzi wokudayisa. Ngithe ngisathi ngiyadayisa. Kwathiwa manje mangithi ngiyabala impahla kwathatha kushoda imali lento R100. Amethembe enkulu ukuthi inkosi akuthi sekubalwa. Leyo mali ngamtshela umphathi uthi imali ishodile. No100 engawutholi mangibala impahla. Kuthe sengihamba ngelokhuzeni, kuthe sekubalwa ntambama. Sekubala phela sekukheshapha kanjalo umholi sekheshapha imali yakhe. Wavana ngabe seyikhuluma indaba lo R100. Wavana wathi imali iphelele ngangathi kuqhubekeni. Kanti ngikhulekile kuJesu ukuthi inkosi ngisize. Ukuthi mase kuhlangana kukheshapha leyo mali angabe sayikhuluma indaba yayo. Baba ngazi impela uJesu Kristu uyinkosi. Amen tata, uJesu Kristu inkosi. Uthetha noFezeka Eastern Cape. Ndicela nje ukudlulisa nje ufakazi. Ebusuku bendivuka ndithandaza. Bekusekuseni ndithandaza. I'm sure bekuphanga ifani phazami. I'm sure bekuphanga 2 so or 3. Then I prayed. Umntana ona 2 years, umntana wam. Futhi umntana womfana wam. So ndithandaza ke ngumzukulwane ngamanye amagama kum. So ndithandaza ke wathi mama, ndiyambona etshisa, ndiyabuza yintoni baba kwenzekani, why utshisa kangaka? Ubuhlungu phi? Wathi kubuhlungu apha mama, une-2 years, ubuhlungu apha mama, ukhomba kwi-chest yakhe, kwicala lingaseleft kwi-chest. Then ndathandaza and then ndakhuleka uRomans 10 verse 9. And then after that ndathatha i-VN kaPastor Ntsibande ndayibeka apha ngasentlokweni yakhe. Then wabe efuna ukusondela ukuthi mama ndifuna ulala kuwe mama. I'm sure befuna ukuthi mama ndihage ne. Nyani ndamthatha ke ndamhaga ndambeka phaa esifubeni sam. After that akhange kube kudala umntana waba right, waphola. So ndifuna ubulela nje uThixo ke ngaloo nto leyo. uThixo umhilishile umntana wam, akanayo niks. Uvuke kusasa
wadlala akangabe nayo nix, waphola umntana, waphola nje, waphola kwaphela ukuchisa kwathi tu, akachisa umzimba wakhe wonke waba right. So ndibulela uThixo, enkosi kakhulu. uJesu Kristu yinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lethu, ngibingelela entabeni endle kaJehova, ngibingelela ubaba nomama, umndeni wonke wakaNzimande, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu yinkosi. Ngiletha ufakazi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu owaye wangenzela umusa kuwo konke ekade ngikukhulekela. Nginomzukulu wami obeqedile ngonyaka odlule, wambatha-ke ngoMashi kulo msebenzi kade ewufundele. uNkulunkulu uyenza amandla ukuba athole umsebenzi. Ngamnikeza umkhuleko kalowo ka-18 May, ngathi akawukhuleke njalo mayelala. uNkulunkulu uzwile-ke umkhuleko wami, nami bengimkhulekela umzukulu wami ngithi awuthole umsebenzi ngenxa yesimo akade ebhekene naso ekhaya. Kuyena osesele eshonelwe abazali bakhe. Ngathi akahlale kuNkulunkulu, uNkulunkulu uzomsiza ngoba isimo besingesihle ngampela ekhaya. Kodwa uNkulunkulu uye wasibonakalisa ukuthi ukhona, uyasizwa umkhuleko yethu. Uma sikhuleka ngokukholwa, uNkulunkulu wenza wonke amandla. Utholile-ke umsebenzi eStandard Bank, uqalile ngomhla ka-16 September umsebenzi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga nje ukuba sekhaya lezi la sifundiswa khona ukuthi uNkulunkulu masihlala kuye, naye uhlala kithi. Uma sicela konke, uyasenzela konke. Ngiyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu yinkosi, Jesu Kristu yinkosi. Baba, ngiyabingelela egameni lomfowethu uJesu Kristu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngimnika lonke udumo, ngithi lumfanele, akekho njengaye, uyasithwala kukho konke, siyamnika udumo. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu kokuqala nje ngokuthi uNkulunkulu wathi sisey'nkonzweni zabesifazane, enhlizweni yami baba usuzoqala ukushumayela. Imayikhi yakho le oshumayela ngayo lo uyifakayo engathi uyiqhumile iyaye ingazwakali kahle, so mina nginenkinga vele yendlebe ukuthi ayizwakali kahle. Ngakhuleka enhlizweni yami ngathi Nkosi, ubaba mina ngimuzwe njengoba eshumayela manje, yabo. Kwabekeka kumina ukuthi kushuthi le nkonzo yonke ngizobe ngingezwa lutho phela. So ngathi Nkosi uJesu, ngiyacela ukwenza ukuthi imayikhi kababa izwakale, ikhalele phezulu, ngoba mina ngifuna ukuyizwa le nkonzo. Uma ngisakhuleka kanjalo enhlizweni yami, imayikhi yakho nangempela ivele iqala ukumosheka nje, ivele ithule, and then bese sebekunika le mayikhi enkulu. Ngisathi ngisalalele lokho, kuzwakala izwi phakathi kimi elithi sengiwuphendulile umkhuleko wakho. Uma lisasho ukuthi uNkulunkulu sekuphendulile, and then iy'nyembe zivele zehle, ngibone ukuthi ngempela uNkulunkulu bengiphendula. Zehle iy'nyembezi, ngikhale ngimbonge uNkulunkulu. Heyi, ngazi ubumnandi ukuthi hawu, uNkulunkulu nje ngisanda nokukhuleka wavele waphendula ngaleso sikhathi. Ngiyazi ukuthi bekuyocabangeleka ukuthi mhlawumbe isithi esihlaselayo, kanti uNkulunkulu befuna sonke sizwe umlayezo besithulela wona ngawe baba ngalolu suku. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu, futhi ngiyambonga waze ngathi ngilele nje ebusuku wangigayida futhi ukuthi eyiphi inkonzo engizoyenza ekuseni mangivuka kule inkonzo zokusiza. Wangibonisa yena, ngavuka ngiphupha ukuthi okay, inkonzo ekumele ngiyenze naku sengitshela ukuthi ngenze ukuthi, ngavuka ngakwenza lokho. Okunye futhi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi kuzo zonke izimpi zami ungithwele, kumosheka izinto la endlini, ngiyithandazele nje ngithi Nkosi yenzela igama lakho udumo. Le nto le ngithi uJesu Kristu inkosi kuyona ngicela isebenze. Kwamosheka i-ayini ngayikhulekela yelunga, kwamosheka igedlele ngalikhulekela lalunga yize futhi liphinde lamosheka. Kwamosheka
isicabha. UMastende wavele wathi angisithenge isicabha ngemali yakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli, baba Sibande, ngibingelela umama umpostoli, umama Sibande. Baba ngizobonga amandla kaNkulunkulu angenzele wona. Umzukulu wami njengoba efunda waphumelela kahle. Kufanele grade, kufanele grade. Ngiyambheka uNkulunkulu ngathi Nkosi wena owaziyo, njengoba ngiwugogo ngisekhaya noma wakhe esekhaya ngasebenzi. Ngabheka amazulu, ngabheka phezulu. Wangenzela uNkulunkulu umusa. Ngizobonga uNkulunkulu. Igama elithi uJesu Kristu inkosi. Zange laphuma emloyeni wami. Ngibonga ukuthi sekuphelelisiwe, usezohamba ngoLwesine uyahambe ugrade, sekuphelele konke ngomusa uNkulunkulu. uNkulunkulu wenzela isimanga, ngabona kuhlangana. Ngiyambonga uNkulunkulu. Siyabonga baba Sibande, siyabonga kakhulu, siyabonga. Usifundise ukuthi sikwazi ukuyimela ngoba bengingena ngisho emkhosini ngikhulekela Nkosi Jesu ngenzela umusa. Akwazi nayo uyogreda. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga ukungena Nkosi yamakhosi, ngiyabonga ukungena kuleli khaya elisha. Ngiyabonga, siyabonga nangenkonzo zabantu besifazane. Siyabonga mama Mpostoli Sibande, siyabonga mama Zondi, Zondi. Siyabonga mama Maseko. Qualities of faith. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Isibuke kufanele sibuke kuso usuku nosuku. Uzibalele wena, ufeyile wena, mawufeyile uphasa, mawuphasa. Jesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga ngawe baba Sibande. uNkulunkulu asigcinele nina ninomama. Siyambonga. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba bingelela ubaba nomama entabeni yendlu kaJehova uyabonelelwa ekhaya lezwe. Ekuseni nje baba ngithola umbiko ebusuku. Ngibonga uNkulunkulu bemuhle. Umntwana uthe uyogeza imoto ekhawashwe itaxi man. Bafike igebengu sababamba, sabashaya, sabaphuca ibhama, mphuca ikhadi lasebhenki. Baphatha amafoni, bambophela esitulweni. Bathi nqiya etulweni lapho. Emva kwalokho mabesebese ukuthi abazi bazobalahla ngoba sebeboshwe bavalwe emotweni. Umzuzwana nje waze soqhuma ibhama. Ungaqhuma ibhama athi mayithi anyakaza embophele khona ezwe kuvuma. Aphunyuluke lapha avela angena esiteringini ayishaya izulu imoto aphele epolice station. Ngibonga amandla kaNkulunkulu amangalisayo. Siyibonga imithandazo Roma 10:9. Babusenzela izinto ezinkulu. NoJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Thanda ukubonga baba uNkulunkulu ngakho konke okuhlangenzela khona. uJesu Kristu inkosi ephilayo emile kuze kube phakade. Ngelinye ilanga ngaya komunye umuzi ngiyodayisa unezinja, ngiyawazi. Uthe mase ngifika esangweni lakhona kwaqhamuka inja. Kufanele ngibaleke, angiphethe lutho-ke lokuthi ngiyishaye. Vele uma ngibaleka kufanele ngikhiphe elokugcina ijubane, anginalo-ke ijubane. Uthe uma iqhamuka inja ngathi uJesu Kristu inkosi. Kwaqhamuka enye ngathi uJesu Kristu inkosi. Uma ngisho njalo kwangathi inja ngisho lokho kusho enjeni ma uyinja uyazi ukuthi uyishayela isithupha bese iyajabula. Ngasho njalo ngathi uJesu Kristu inkosi. Zathoba izinja, zathamba, zaba right nje, zangaba izinja ezizongiluma. Kwathi ngelinye ilanga ngiphethwe umkhuhlane, ngithimula. Uma ngithi ngiyafinya kuphuma amafinyila negazi. Ngathi Nkosi Jesu ngiyacela ungiphilise, leli gazi nje liyeke listophe nje ukuthi liphume mangifinya. Igazi akulona ukuthi liphume ngamakhala. Ngithe mangifinya okulandelayo akalangaphuma. Ngiyambonga uNkulunkulu inkosi uJesu.
Kwa- izolo ngithe kunomakhelwane benemali yami lokho enganginikezi-ke indaba inde bese ngithi Nkosi Jesu ngiyacela ukuthi angikhokhele imali yami. Wasazivumelene ukuthi uzongikhokhela ngama-100 rand. Ngathi ngiyacela Nkosi uJesu angikhokhele. Uma kuwukuthi akanayo ngiyacela ukuthi umuphe angikhokhele. Uma kuwukuthi uhlobo lomuntu ongafuni ukukhokha ngiyacela ukuthi umthinte angikhokhele. Ngithumela ingane ukuthi ayiyoyicela athi uzongifonela angangifoneli. Bangifonela ekhaya bangitshela ukuthi uyilethile imali u-100 rand njengoba vele sasivumelene. Bangifonela bangitshela lokho ngimbonga uNkulunkulu ngithi ngiyabonga ukuthi uyikhokhile njengoba kade ngicelile ukuthi engakayikhokhe. uNkulunkulu ngiyambonga, angimazi noma uphe yena imali noma umthintile wayikhokha uma ukuthi be umuntu ongazwani nokukhokhela umuntu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Zonke izinto ubaba uNtsibanda sifundisa zona ziyiqiniso, ziyizo, ziyaphila. Just try it. Khona ade ngibona ifakwe kwi-status ethi kade engenamali wacela kwiNkosi uJesu ukuthi imiphe imali yamupha. Kuyikho nje bazalwane, kuyikho nje, kuyikho. Just believe it. Uyathanda uthanda, believe it. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande, Make Nsibande, bazalwane bekhaya lezwi, ngiyabingelela. Ngiletha ubufakazi lana ngephupho lengibe nalo. Kule phupho lengiba nalo ngiphuma ehlathini elimnyama ngiyagijinyiswa. Uma ngigijinyiswa labantu abangigijimisako abantu vele abagqokise kwabantu baseveni. Mabhruku, ma-crop top, digcebhe, impahla letfisha nje konke kuhlangahlangene. Labanye baphethe tshwala, labanye bapendile buso mlomo nje macica yalenga. Bafake netinwele vele nje babantu labaphile veni. Batfunyelwe-ke bona ukuthi bangilanze bangiphindisele emuva kule hlathi elimnyama. Ngibaleke kubo vele ngibashiyile. Angidzingani ukuthi ngisho nokuthi uJesu Kristu inkosi. Ababanga nawo amandla okungibamba. Ngaphunyuka njalo. Mangifika phambili ngithola indzawo lesamisele ngathi bekuhamba mandi isikhathi leside abe siyagubheka ibamgodi. Ngiwelele ngale kwaleyo ndzawo. Mangiwela sengidibana nebantu labathwasile manje tangoma letahlukahlukene. Labanye bamageyi, labanye bomkhulu, bogogo, bomake ngokushiyashiyana kwabo. Nabo bathunyelwe ukuthi abangilanze bangiphindisele emuva. Uma basondzela kimi ngivele nje kufike kimi engqondweni yami ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngisho lawo mavi masolo ngiphimisa ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kube wangathi kunelibonza lelakhekile lengaliboni mina, i-invisible wall. Ngoba bengithi mangisi uJesu Kristu inkosi mabasondzela kube ngathi bayashayisa babuyele emuva. Kwangathi kunemandla labaphushele emuva. Ngibe ngithi uJesu Kristu inkosi, lamandla baphushele emuva kakhulu. Kugcine kuba ne-distance lenkulu phakathi kwami nabo. Ngibaleke ngiyophumela emgwaceni. Mangibuka emva kwami ngithola sicuku siyangilandzela. Nabo labantu bathi mawuphunyuka nathi silandzele wena. Mabangilandzela sesiphumela emgwaceni ngithi mina sambeni sifuna indlela yokuyofika emakhaya. Ngithi asichubekeni sihamba siyacasha la ndleleni. Ngithi asichubekeni size siyofika kulela khona. Le khona lingathi liyi-crossroad. Ngithi masifika lapha wonke umuntu yobe siyayithola i-transport lemikise ekhaya lapho labuya khona. Bese ngiyaphaphama. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabona ukuthi live lengibuya kulo lobumnyama alikakholwa lisafuna kungiphindisela emuva. Ene kakhulu mina emntalo wami bekathwasile. So lo moya wobungoma shokuthi nawo bosolungisele emuva ungilandzelela. Kepha ngiyabonga ngoba ngithi uJesu Kristu inkosi uhlulekile akasenamandla uSathane. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ekuseni. Mama Ntsibande. Ngiyabingelela baba uNtsibande nomndeni wonke wakaNtsibande. Ngilalele la i-VN ekhuluma ngokuthi umkhosi kaNkulunkulu asingawuxubi neminye imikhosi ekhona. Ngiyabuka nje ukuthi into yasezulwini i-deep
idiphu kakhulu indaba yokukholwa. Yazi kwesinye isikhathi uyawuthi ukubambile, ubone engathi usukubambile kanti awukubambanga lokhu uNkulunkulu akakufunayo. Siyambonga uNkulunkulu. Iyangithusa kakhulu into engiyizwayo ngoba usuke nami kuke kwenzeke baba uthola ukuthi kumenyezela imikhosi kanti kukhona emunye ngikuwona ngihlanganise yonke into ngijabulela ukuthi awu umkhosi ungificile ngisemkhosini. But namhlanje umphefumulo wami ubuhlungu ngoba kusho ukuthi ngiyacabanga ukuthi kusho ukuthi imikhosi esengike ngayibamba ngale ndlela engichaza ngayo ukuthi ngihlanganise ayibanga intokozo kuNkulunkulu ngoba bengixubanisa okwami ngimxubanise naye. Ngiyafisa baba ukubuza ukuthi mhlambe ke uma kwenzeka uthola ukuthi imikhosi umenyezelwe kanti ngikomunye umkhosi fanele wenze njani? Yes, ngicela nje ungisize baba kakhulu lapho ngoba angifuni uqhubeka nento sengizwile uNkulunkulu ukuthi akayifuni. Ngiqaphelisisa kakhulu lokho ukuthi iyiphi isolution uma vele mhlambe let's say bengisemkhosini wami kumenyezela omunye umkhosi. It's either ngiyabreaka kulo wami bese ngilindele ukungena kulo ozoqala. Mhlambe ngabe i-answer kababa engathini ukungigayida ukuze ngingoni kuNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyakubingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngithi angibonge uNkulunkulu ngethuba akangiphe lona. Nje siyabonga kakhulu baba ey'nkonzweni zomama zahamba kahle. Samuzwa uNkulunkulu ekhuluma baba kakhulu ngomama Maseko. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba nangenkonzo yombhabhadiso. Baba angazi ngithini kuNkulunkulu, angazi ukuthi ngingambonga ngithini uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu angiphezi baba, ngiyambonga. Ngibonge nangethuba baba owasipha lona lokuthi sikwazi ukuthi siyokhuluma nomama before singene enkonzweni yombhabhadiso. Kwangisiza kakhulu ngoba kunesono ebenginaso baba ebesingihlula engabe sengisikhumbula ngesikhathi usinikeza lela thuba. Nganginenkinga baba yokuthi umntwana uzalo indodakazi wami ngangingamthandi, kodwa ngingasazi isizathu ukuthi yini indaba ngingamthandi, kodwa nje bengingamthandi ngizwe nje ukuthi hhayi angimthandi. Noma ekhuluma nami ngizwe kuba naleso sicefanyanyana kumina, kodwa nje selokhu ngibuyile enkonzweni yombhabhadiso ngizwele uthando baba, ngizwa ngiyamthanda, useyafana nabantwana bonke. Ngiyambonga uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela entabeni endlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngizoxolisa baba, nami ngingomunye ohlanganise ubukhosi bukaNkulunkulu nobami. Baba bengingazi, ngiyaxolisa. Ey'nkonzweni zabomama ubukhosi sibuthathile, kwathi lokuthatha esikukhulekelayo nga-edwa kwami nami ngaphezu kwalokho. Ngiyaxolisa baba kakhulu, bengingazi. Ngiyabonga nangumama ukulalela ubufakazi bakhe ekuseni. Ngiyabonga lapho khona ashilo ukuthi uNkulunkulu uthi masingahlanganisi ubukhosi bakhe nobukhosi bezinto zethu. Ngiyaxolisa kakhulu mama. Siyabonga nangumama ukuthi uNkulunkulu umembulele yena, wakwazi nokuthi asisize sikwazi ukusitshela. Ngiyaxolisa baba kakhulu, ngixolisa nokudilitha. uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande, asekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu angenzele khona
benginomkhosi okucela ukuba ngithole omunye umsebenzi ngisuke kulo ebekade ngiwusebenza ngenxa yey'nkinganyana zakhona nje. Ifikile yamningi kwathola ukuthi ifika ngendlela e-wrong ngokukhunjulwa nje abantu woza la bese besho ukuthi-ke kungenwa kanje kuthola ukuthi leyo ndlela leyo i-wrong. uNkulunkulu ngasekugcineni wangenzela amandla kwaba khona ongithintayo esho ukuthi la kufunakala umuntu ongabhemi, umuntu ongaphuzi, umuntu okholwayo. Nangempela ngangena kanjalo ngawuthola umsebenzi. Ngiqalile kuyo le nyanga le esikuyo nge-11. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokusheshe aphendule lapho uma sicela ngokumethemba. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Mfundisi Nzibande, ngiyabingelela kuwena kumama ebandleni lonke lasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Ngiyaxolisa ngokudilitha ukuthi ngidilitha nje ngoba ngibuye ngayithola impendulo ngingazi noma iyona yini, kodwa-ke ngifuna ukufakazela lo mama lo okade ekhuluma ngo-40 days ukuthi siye sihlanganise imikhosi yethu nezinto sesihlanganisa imikhosi yethu nemikhosi yakhe uNkulunkulu. Manje njengoba ngangakhuluma nawe ukuthi ngake angimane ngithi nje ngasuka eGoli ngishiya umsebenzi, i-truck eyayikade ingenzela imali ibuye ngihluphe ithathe imali yonke iqede. Kwambuleka ukuthi no, angihambe ngibuyele ekhaya ngiyokwenza ama-homesale. Ngabuya-ke la ngenza ama-homesale strong kakhulu, agijima impela nje. Uma ngibhizi nawo ngase kubuye ukuthi no, ake ngikhulekele le nkinga yethu yemali ebhajiwe. Kwafika nje into engaphakathi kumina, ngeke ngisho ukuthi izwi noma yini, kwafika nje emqondweni wami ukuthi ungayithinti nangegama. Ngase ngizibuza futhi ngaphakathi ukuthi indaba ngingeze ukuyithinta nangegama, kwathiwa iyaziwa. So manje ngifakazela lo mama lo ukuthi ngempela iy'celo zethu mazaziwe ngomkhuleko. Phela thina asicele kodwa sibe strong kakhulu ekutheni senze umsebenzi kaNkulunkulu. Ngiyabonga, ngazi noma ngikhulume kahle yini, kodwa nje ilokho nje kungifikelile ukuthi ngempela lento lo mama lo ayishoyo nami yangifikela njengoba nje esho njena. uJesu Kristu inkosi. Inkosi kubusisa. Amen. Yesu Kristu inkosi. Baba, manibulise ubaba Sibande, mama Sibande, ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise abantwana bakaNkulunkulu ekhaya lezwi. Ndibulise abasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndithi mandizobabaza amandla eligama esisivume kuthiwa uYesu Kristu inkosi. Ndithi sinamandla esisivumo esi, siyabonga kakhulu Thixo ngalo eligama, siyambonga. Eligama eli lindikhuphele imvukuzane ibikhona esitiyeni indlela iveji yam. Ndathi nge-day 2 kule mkhuleko wabantu besifazane, kwathi sisakhuleka njalo ndahamba ndoma phakathi kwazo ispinashi esibe sesiqale seyodliwa yile nto. Ndathi uYesu Kristu inkosi, Yesu Kristu inkosi, mayisuke yonke le nto idlayo apha. Enyanisweni nyani ke iye yasuka. Kwaphinda futhi mpovane bezikhona zingaqhelekanga apha, zicwijile, zigcwele ikhabhathi nale nto nefriji sorry, engasebenziyo kakuhle. Ndafika ndazivula, kwakhona into ethi mandike ndivule, ndike ndibize eligama. Ndazibiza, ndalibiza. Nyani enyanisweni ethembekile uYehova
kuye kwenzeka nyani zasuka zonke ezo zinto azikho nangoku ngoYesu Kristu inkosi. Phindile futhi ndathi ndilele ndahlangabezana notshaba apha, lathi ndisalele njalo zizinja ziyandileqa. Ndithe xa ndisithi ndiyofika kumnikazi mzi wabekhala naye, uzodliwa zizinja. Xa sendiyofika kuye kwathi gqile lenja ke ngoseyi-1 ke ngoku bezikade zintathu. Yazofika apha ngakum xa iqala isithi iyasondela ndithi uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi. Imane ijikeleze yathi suka, yave yajika le nja yangumntu ngoku. Maye yathi ubijika ibe ngumntu, wajika lo mntu weza wazondixhawula, akathethanga nto. Ndithi maye inkosi, iyajika nenja ibe ngumntu. Ngelihle igama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha liyasebenza eli gama. Siyabonga Baba ngeemfundiso zakho ngento yonke. Ndiyaxolisa ukudilitha ekuqaleni kuye kweqa. Ngelihle igama lenkosi uYesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela Baba egameni likaJesu. Baba, nginephupho engiliphuphile namhlanje ngivuka, kanti izolo ngilala bekade ngibhala nje izono zami. Khona bengikhumbula, ngathatha ibhuku lami ngakubhala, kodwa ngangikubhala ephepheni, sengikubuyisela ebhukwini engibhala kulo. Kuthe ebusuku nje ngiphupha ngazuthi emunweni wami ngazuthi ngifake iringi. Le ringi mangiyibuka kungazuthi sengiyayikhipha, ibomvu le ringi, ngazuthi inophini abathathu, labo phini abanamakhanda. Ngiyikhiphe le ringi bese kuthi enhlizweni yami ephusheni ngizoyithatha le ringi nginikeze ubaba umphostoli ukuze ezoyishisa. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi usilwela izimpi noma silele. Ngikade ngicabanga ukuthi kusho ukuthi kukhona isitha bese ngishade naso ngingazi mina, ngoba iringi nginalokhu ukuthi umuntu mefaka iringi usuke seshadile nalowo muntu asuke seshade naye, kodwa ngacabanga ukuthi kusho ukuthi bese ngishade nesitha ngingazi. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi ungiphe ukunqoba, ngayikhipha iringi. Engibhekayo ngithi kusho ukuthi uma sibhala izono zethu uNkulunkulu uyena osilwelayo izimpi, singabatwana bakhe. Ngithi uJesu Kristu inkosi.